Zwele uMaqatha Ntokozo Dlamini khiphe iy'ngoma, cabanga ukuthi i-album, angekho sure if it's an EP kodwa ngiyacabanga ukuthi i-album. Ukhiphe umsebenzi wakhe omusha ey'nsukwini nje ey'mbili ey'ntathu ezedlule. Umjolo wemali isihloko se-album. Khona nje ngifuna nikuzwe. Ngizofaka nje amaculo awu-3, iy'ngoma eziwu-3. Less than 10 seconds zonke, abese ngiyabuya-ke ngizokhuluma kabanzi. Mngani wami awubhena ungawini uthando, suhleli phansi wesihlahla notshali wakho, ngivisa impande ngiphuza amazolo. Yebo, sibonga kakhulu aleyo mculo esiwuzwile. Kade becula laphana uShwi ehamba nomuntu ekhala kuba uthandazane kuba uMaqatha. Mawuthi uyanakusisa uyathola ukuthi umsebenzi omunye nomunye unceke komunye. I-common denominator la uye ubaba uShwi. Shuthi insizwa lezi kungenzeka ukuthi ikhule ibukela kuyena, zothanda umsebenzi wakhe noma nje kuqondene ukuthi zigcine sithi mayicula bese-ke umsebenzi uncane kakhulu ezwini likababa uShwi. Into ejwayelekile la emculweni ukuthi umuntu okhule umotivate, okhule ebukula kuwe, kuthi noma seyenza into kuba ngathi uyaku-imitate. Kwesinye isikhathi usuke kungasenjalo, kusuke nje kuwukuthi lowo muntu loyo suke sekuyimpilo yakhe le ayiphilayo. So engifuna ukuveza ukuthi-ke ubaba uShwi usefikile izinga lelo ukuthi-ke abantu abaningi sebebukela kuyena izinto azenzayo, abantu abaningi sebeyazenza, useyi-legend ngempela kulo mculo wamaskandi. Kodwa lapha-ke ngifuna sikhulume ngale album le ndoda uMaqatha lensizwa le Ntokozo Dlamini. Iy'ngoma zakhe-ke zonke-ke lezi ayikhiphile ziwu-10 sezizonke. Lensizwa-ke niphe-ke uthando niyisapothe njalo. Sisakhuluma-ke ngayo-ke lensizwa-ke yakwaDlamini. Ngithe nje mayiqala nje icula ngabona ukuthi ingikhumbuza uthandazane naye. Ngicabange ubaba uShwi wale voice. Ngase ngicabanga noma afika izolo ukuthi ngale ngoma yokuthi awusuka nini. So leyo ngoma leyo ilanda kancane umthandeni SK. Wangukuthi awunakusisa umculo SK. Inokumlanda kancane. Kodwa the biggest maskandi artist okungathi into yakhe yanca kakhulu kuye iBovade Yadika umgqumeni, lapho uKhuzana ikhiphe khona i-album ethi Bahluleke Bonke. Kuney'ngoma laphana impela ezathi ukuconfuse kancane, the way i-voice izwi elalithanda ukuthi lincike kakhulu kwelika Mgqumeni. Ngizoke ngithi nami ukufaka kancane leyo clip leyo or insert-ke enye iy'ngoma kaKhuzana kwaku-2011 lapha. I-album ephuma nge-29 March ukuthi abantu bayizwele ngoba kwesinye isikhathi bayokhuluma abantu banongayikholwa into. Yenkosi ushembe siyonqoba la emhlabeni emazulwini sojabula. Yenkosi ushembe siyonqoba. Khona ozothi akazwanga kahle iyamrobha le ngoma. Ngizophinde ngifake enye iclip encanyana nje uyizwele ukuthi emculweni sibuya samoya singabantu. Yingakho nje abafana bebhova abanye baze bayo ukuthi kumele kubonga amadoda, kubongwa ngani. Inengathi uyangishendeza, uyangishendeza, inengathi uyangishendeza, uyangishendeza.
uyangishendeza uyangishendeza mantombi uyangishendeza. Ya Khuzani-ke loyo ku-albhamu ethi Bahluleke Bonke. Enye iy'ngoma zakhe eyimnandi kakhulu. I-albhamu iphuma ngo-2011 ngo-March around 20 something mangicabanga. So baningi abantu abathola i-inspiration ne-motivation kubanye abaculi benze izinto ey'cishe y'ncike emsebenzini wabo. Ngale nsizwa le ngicela niphe uthando-ke uMaqatha Ntokozo Ndlovu. Umsebenzi wayo lo uphuma nge-3 April. Ni-streame niye nako Spotify nimbheke ukuthi wenza kanjani. Baningi abaculi abanjengaye abadinga i-support. Bekuyilokho nje ebengifuna ukuveza nje kancanyana nanokuqhathaniseka izinto ukuthi izinto siyazizwa siyabona futhi ukuthi ubani motivation yakhe ufuze bani uthande bani ukhulelela ngokumusik. Baningi nabantu abacula njengomfazi omnyama baningi kakhulu. So ayikho into entsha lapho akusikhona ukugxeka ukuncoma ukuthi siyabonga kubantu abanjengoShwi unaso nabantu abathanda umsebenzi wakhe kangangokuba umuntu mayicule cishe eculise kwakhe uShwi. Nipheni uthando lensizwa ngiyabonga sidibona kuzayo.